because njengamanje sinenkinga yokuthi nina you think ukuthi sithi singena emadodeni. No, sekulula manje sesiyangena besifazane ngendlela esingena ngayo ke manje. Akuve sesingena. Because abasekho stronger like mama bethu ababekazi ukuthi babekezelele yonke into. So uyayibona indoda ongasebenzi ugada inkosikazi ukuthi mayingawathenga ngamaqanda yolinda yena. Washo sengibala ihlandla ezintathu. My rape, my HIV status, my 2 boys being molested. Ukhondolo. Now kwase kuzoba ila ubaba kaSibheceki lapho eseshaya uvalo. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much saints. Yes, ngithemba ukuthi sizwakala kahle kakhulu. Lolu uhlelo lwabazalwane ifu umzalwane nosilibulawo sendaweni right kakhulu. And ngiyacela mawuthi le episode uyibuka nezingane. Cela ukuthi ingane yazihamba zikamereni ziyolala because this one is suitable for people from 18 years upwards, not suitable for people 18 years downwards. So, siyabonga kakhulu bafowethu so ngithi angisheshe ngifake lo disclaimer use manje. Yes. By the way, it's a very good content for abazalwane. Ngithatha lithuba ngibingelele ngamukele sister sinaye lapha namhlanje. Ukhonfi. Right? Siyabingelela futhi sawubona nomndeni wakho siyabingelela. Niyaphila kodwa? Siyaphila ngilale kamnandi ngilale ekhaya. Serious. Ngilale kamnandi ngilale ekhaya siyaphila. Ulalewa izikhululeka. Ngagcina ninkadlamini Nkosi yami ngezwe ngikhululeka kuqaqeka izinto. Madoda siyabonga. Sike saba na episode nawe lapha ebimnandi kakhulu. Sikhuluma lapha izinto ezenzakalayo empilweni. Yes, stuff like that. But namhlanje ngifisa ke sibuke kwenye dimension. Okay. Kulezinto zomshado. Okay. You know, ngeke ngapost isithombe seli lapha ku Facebook ngithi abantu ngiyafisa ukuthi makhona nombuzo ofisa ngimbuzele something nje kuyena. I mean kuwe. One of the key questions engakhumbulile nje omunye ungibuza ukuthi ucommente wathi usurvive kanjani after a divorce because indlela obunokuyiveza ngayo vela nje umuntu brave. Wenze njani ukusurvive such thing? Bhuti mina ngaba nabantu abangisekayo kakhulu. Okay. Ngaba nabantu abangisekayo kakhulu, namely ubhuti wami, namely uma wami, abantwana, obhuti bami omagejageja, ngomhle baningi. Ngaba nabantu abaningi mina abangeseka. Kodwa more than anything, ngeke ngize ngiqamba amasipho bhuti ngoba nakho ngisuka le Kapa, ngike ngigibelela mahala. Bhuti kwangisiza mina ukukhuluma nokubhodla. Lento abazalana babeyigxeka kakhulu kimi kwangisiza ngoba ikona okwangenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngisheshe ngiphole. Okunye okwangisiza ukuthi ngamukele ukuthi ngikulesimo, yabona, ebese ngihamba itherapy. Iyafuneka le nto leyana ka forgive yourself. Okay. Nakuba abantu beyigxeka leka forgive yourself kodwa iyasiza yona ngoba usufuna umuntu ozokusiza. Kodwa nakuba ke esurviveni kwami ngeke ngize ngisho ukuthi kwakusurvive okuhle kunobungcwele bodwa. Zikhona bhuti izinto engangena kuzona engathi mase ngingene kuzona ngamangala ngathi uNkulunkulu wami imina lesengidaka utshwala. Kwakunzima bhuti akubangalula. Ngibudle ngaze impela ngakhasa ngamadolo eCape Town kulindawo ekuthiwa iSerendwebotch. Khona indawo ekuthiwa iStellenbosch amabhunu. Ngangikhetha indawo ngoba ngangiprotecta isidima sika uNkulunkulu, ngangiprotecta into kaNkulunkulu ekimi ukuthi kunabantu ekufanele ukuthi bangaboni ubuthakathaka bami, kunabantu ekumele ukuthi bangakhulumi kabi. Njengamanje sebezoyizwa ngami bemangala ngoba angikho mubi, angihlozekile, kodwa nje ngike ngaba isidakwa lesi nami engibonayo ukuthi kwakunzima ngize ngifanga ngaphansi kombhede ngoba nganginabantu ababengivakashela babengithembile bezongeseka. So ijourney ayibanga
akubanga nje lula ukuthi nje kwavele kwahambeka kube nzima kwenye inkathi uzwe ukuthi no isifuba namhlanje ngathi konke kukhuphukile ama-organs asesifubeni ngikhale ngingakholwa mina ke enye into futhi engikhalisa kakhulu emshadweni wami webhuti besides nje indaba yothando ngoba vele uthando kwase kuyinto esesifedile idivorce ayivele yenzeke kuba kunekhona izinto ezenzakala ekhaya ubone ukuthi nomshado uphelile ngangikhalela ama-finances ami nesikhathi sami nabantwana bami izinto eziwu-3 leyo ezangishaya ukuthi financially ngangena komashonisa ngangena ey'ntweni ngashayeka kakhulu nganga-recover ngirecover nje ngokuba kwami eCape Town so akubanga lula because after yona fanele urecover financially fanele urecover emotionally fanele urecover even ne-hatred kuye kwaba nesikhathi la khona nginyanya khona nje inkonzo ngoba ngangigilwe umuntu wenkonzo yabona so it's not easy but it's a walkable journey i-journey nje e-walkable kuthe sekugcine lapho khona uNkulunkulu eseyivala kwafika ubaba lobo ummemeli esivinxumana washaya ke igeja phansi la engaxola ngabhodla kwathi gidli ngathi yabona ke manje ngiyamxolela ke manje ubaba kaSibheci yabona ngiyamxolela ke manje washaya isipikile engangesilindele from a man of God ukuthi ngeke ngikwazi emva kwaloko futhi ngezwa ukuthi kunomehluko than 2 years back ade ngidivorce yabo so it's a journey esuke idinga abantu abazokweseka abantu abazoma nawe there is why ngithi noma ibandla likaNkulunkulu lingathini mina ngofika omagejageja ubaba wabakhethwa kubukhulu ukuthi ngimlahle ngoba lo bhuti uhambe nami ijeni kunzima ngilahlwa abantu abasendlini yokukholwa yabona kunabantu abahambe nami empangeni nje I think it's very few that I can mention omcebisi abakade bekwenza underground yabona because mncane kunami umcebisi uSithenjwa like asikho kwilevel efana thinking ngumama yabona but he supported me you understand ehamba nami ijeni mo divorce abazalwane bayaxebuka bakushiye basuke kuwe you understand because usuku ucontagious mhlawumbe nawe usuku baxosha ngokuba toxic because phela i-divorce is a two-way thing akekho usuke perfect mhlawumbe nawe usuku une-anger indlela okhuluma ngayo indlela osuku toxic ngayo ngenxa ye-pain uyabona so kona kodwa it's a walkable journey but very difficult because usuku udinga i-divorce idinga ukuthi wesekwe ukuze ungangeni ey'ntweni ey'thize ozogcina usumangala ukuthi konje lana ngifike kanjani but nje that's how I survived and bhuti wami I don't want to lie I survived and ngiyamthanda uNkulunkulu and ngimuhle ngiyaflourisha financially I recovered abantwana bami ba-right bayafunda nginembodla endala manje ina 18 years ivele ethi ma yabona nje angisafuni umuntu wesilisa eduze kwakho ngifuna ukuthi ubheke thina manje hayi asifuni uheadache sebacabangela bayangicabanga sebebadala we talk angigcini phela kwi-social media kuphela njengoba manje ngibizwe nje LGBTQ kwa nabantwana bami mina we talk about everything masturbation sex we talk about life we talk about their fathers how do you feel do you think we're gonna get married and stuff luckily bonke ngiyawutshala kumshado kubo ngoba umshado uyinto enhle umshado uyinto vele yokwandisa umndeni ngiyafisa nesingene nakule you know kule episode yethu edlule sathi izinto eziningi eziba yi-impact ethile emshadweni namhlanje ngifisa ke sibuka ukuthi indaba yokulalana ucansi luna nomthelela ekuthenini ukuthi sigcine sesihlukana mhlambe nje asivele siphuthume ekutheneni vele nje umshado umuntu mayishiya ikubo that is the main thing asikhulume nje iqiniso it's the main thing because usuku ungeke phela wenza ucansi nabafowenu ukube kunjalo ngaba siwashiya emakhaya siphume ngamabhokisi neziketekete it's the main thing nje ucansi emshadweni because ngeke uzukwazi phela ukuzala ngaphandle kocansi so liyayidala icrack kakhulu because ucansi dlamini it's where you download your partner ucansi that is where you download your genes ka partner wakho that is where you download the character that is where you download the behavior that is where you download there is why lithi iBhayibheli uAbraham wamazi umkakhe ucansi it's a study ka partner there is why ungeke ukuzukwazi uhamba wenza izitadi ngabantu udownloada yonke into the sad part now is that when you download izinto awudownload izinto ezinhle kuphela you even download izinto zakubo afika nazo uma ngabe enomoya wenhlupheko ungagcina usukuthelela
Uma ngabe enomoya obufebe ungagcina usufeba. Uma ngabe kunomoya we-rape okunomoya, there is why isibhedlela mangabe ufika sithi ithini history, because sisuke sifuna ukuthola ukuthi njengoba ugula nje akekho enekhaya onakho. So ucansi kuyinto, that is why ngingabaphikisa bathi kuyinkonzo, kuyinto okuhlanganisa abantu ababili abangazani be-downloada to each other ama-spirits ena nemoya nakho konke okuzothi uma ngabe beqeda kube khona izinto ezenzakalayo. So uma ngabe nje sizohlanganisa abantu ababili vele sisuke sisonika i-blessing yocansi ukuthi nje cansanani. Sesingayinweba-ke sithi-ke communication, sithi finances, sithi emotional support, kodwa nje ucansi, there is why ngisho oshadisayo umfundisi nje othi uma izoshadisa abantu ashiye iphathi yocansi usuke isipikile engashanga kahle, because yiyo lento ezokwenza ukuthi kuphume nabantwana. That's a key thing. There is why phela uma ngabe ukuthi alenzakanga kahle kubantu ababuthakathaka njengobaba begcine bephuma ngaphandle, kodwa ke njengamanje umgwaqo uyavuthwa, sengiyabona nomama sebeyaphuma nje futhi kuphumeke. Uthi umgwaqo uyavuthwa. Uyavuthwa ngo-2026 sekuphuma wonke umuntu, uphuma ubaba, kuphuma omama uma kuxege endlini, because it is the source yomshado. Uma ngabe kuukuthi sekonakele yilasho siqhamuka khona njengo-sister Confi sesithi dildo, siqhamuke lapho sesithi men's clinic, siqhamuke lapho sesithi vibrators, siqhamuke lapho sesithi sesifakela, ngoba asifuni uchitheke lo muzi. Noma ngabe ubaba unoshukela, noma ngabe umama wenziwe i-hysterectomy wakhipha isibeletho, mhlaba ama-hormones akusashi, siyaqhamuka-ke lapho sesithi akuvibrate, kube khona okuvibrate-ayo lapha ezansi ukuze umama ajabule. Uma ngabe ubaba esehlaselwa ushukela sithi men's clinic ayojova lona qobo ukuze livuke lime phela kujatshe, because umshado ongenalo ucansi awunayo injabulo, ngoba ucansi ludala injabulo ekhaya. Ucansi lubringa ama-ideas kubaba, njengoba usebenza ka-media nje unama-idea, kuqhume nje ama-topics because unikeke kahle ucansi. Ucansi luletha i-relaxation in the body. Ucansi luletha i-joy. Ucansi luletha ama-emotions a-high ukuthi yonke into ekhaya iflourishe. That is why it must be blessed. It must be from marriage. Yakubuza ubuciko bukaNkulunkulu, because awazi ukwenza yonke lento nje nobukhothe nje wehlise nje iphethe nje ebar nomali. You can't do that, because that's how deep it is. Uthintele indaba zoma-men's clinic. I think most of men, they tend to overlook this thing. Does it really help? It does help. In men's clinic, it does help. There are so many men abakade befelwe imizi, because phela ukhumbule ena Dlamini ukuthi njengamanje sikwisikhathi vele la khona nanemkhaba niyakhuluphala, sikwisikhathi la khona nokudla okudliwayo kuyiwisinduku vele nje ukudla nje ke i-diet yakho ke nawo yeyiwisinduku. Sikwisikhathi la khona abafazi benu they are very verbal emlonyeni. Induku nje iyawa mangabe unonkosikazi ohleze kuphoxa ekhuluma izinto, uyabona. So sikwisikhathi vele la nomsebenzi unqunza isikhathi socansi, so uthola ukuthi zonke lezi zinto lezi sezi against ubaba, ngoba umuntu usuke injini yocansi ubaba, because uyena osuke enento okuyena fanele ayipenetrate nakuba umama, but ubaba umuntu oyinjini yonke lento. So umuntu okusuke kufanele ukuthi kahle kahle abe right kakhulu more than ubaba. Okay. Because lo munye receiver. Yes. Zikhona uthinta into epowerful lapha. Yes. Kuphi lokudla uthola ukuthi mhlambe kuyaye kube dangerous in terms of starch, because sinoshukela. Starch isona ojeqe ozinkwa, iyo lento eyenza ukuthi umuntu agcine senomkhaba. Indoda nje yansi nomkhaba, the structure of the penis don't ekishone ngaphakathi kufanele ukulwele ngawo wonke amandla. Amadoda nje amakhulu akujwayelekile ukuthi abe ne-structure esizophumela nje sibe sobala nje siqhantsha nje imthambo ukuthi hayi cha uphiwe usibani. So you must guard izinto oyidlayo ezokwenza ukuthi ube namanoni bayonke leyo nto leyo, nothuno kuvikela uheart wakho. Umuntu onamanoni uheart angithi lapho cansini kuyajatshulwa. Yeah. Lapho cansini kukhuphuka adrenaline, lapho cansini kunejoy. Uzothi usayijoy vele uthule.
inhliziyo isishaye ngamandla izungezwe amatebe kuvele kuthiwa wathula enza ucansi yabona so fanele ukuthi uhleze ufithi because ucansi it's an exercise edinga ukuthi wonke umuntu ajime ingakho nomama masethi sikhupha kufanele yabona ukuyinakekela ke nje ke anyway kulesi sikhathi esikusona kubalekile because our lifespan is very short si-short ngenxa yokuthi siyi-generation vele ye-stress and depression siyi-generation eneyinkinga kakhulu divorce abuse alcohol yabo so wonke umuntu ufanele ahlale fit ukuze uhlale ufisi nje emzini wakho ngokocansi kumele uyigade ukuthi udlani yabona ungabe nje umuntu nje uyafuqa ojeqe yitambu yonke lento because awuzokwazi phela ukuthi unyakaze lapha kuyanyakazwa lapha embedeni kuyanyakazwa so fanele ukuthi ugade into ozothi uma ngabe unyakaza isiqolo kube lula ungezwe namathekethe kusindelwa nokuchatha ke kuya booster ukuthi nje ube indoda ezochatha yabona and umnyango kwezempilo kuyenzeka ukuthi uadvise into uthi ungayenzi ngoba nakho ukuthi mhlabe phela nizobe seniza eminyangeni sesishodelwa you understand ukuchaza even nathi bawufikile nje casualty unenkinga constipation siyachatha yabona siyachatha abafuna ke leso siqalo sichaza kanjani sebezongisendela ama inbox ngiyacharge ke ngoba sengibapilomba nje sekuba kuhle sesiqhubeka ukuze imizi yobaba ime ekuthenini ukuthi ke mhlambe usebenzisani yonke leyo nto le without ukuthi uzuye enyangeni uthole izinto ezizogcika zilimaza izinso zakho ezogcine bani ukuchatha nje okunormal ngamanzi nje you understand with a pinch salt uchathe ukuze iqolo libe lula uma ngabe usunyakaza embedeni as for umuntu osifazana ke yena khona yakudinga litakwenza abantu besifazana ucansela khona alifani nabantu besilisa abantu besifazane njengoba ngithi umuntu wesilisa umuntu kanjani udinga ukuthi kube khona izinto ezisendayo kuye ukuze umzimba wakhe ushintshe uyabona like for instance awukwazi wena ungidumele yes kuyenzeka kube nezinto ezisheshayo ukuthi nje uvela umama nje kuyenzeka kodwa isikhathini esiningi bona basuke bedinga ukuthi ubusenda emini yabona obrinjolo ubusenda izinto ama emoji lapha ama emoji omshado yabona ubunyakazisa izinto kugijima lapha ngoba lezi izinto zobrinjolo nobani ezabantu abashadile akuzona abantu bezwe njengoba beyiposta nje ezabantu abashadile number 2 bakhona abantu besifazane abane low libido bakhona abantu besifazane uthola ukuthi nje by nature akalithanda ucansi maybe ngenxa ye trauma yokuthi waba icase ye rape ekhaya 2 mhlambe ngenxa yokuthi uphume entweni uNkulunkulu umsize ngento ethi mhlambe edayisa umzimba waseza la 3 ngenxa ukuthi mhlambe ubaba use recurrent cheater serial cheater ebese uyehla umudla wocansi or 4 it's because by nature nje akazwani nocansi sekufanele ukuthi aboosteke lapho ke aye ko clicks ke nakhona lapho abangidingayo for my advice ngikhona ukuthinta ukuthi ke mhlawumbe ukuthi ukuthi yini ungenza njani nje ama hormones ayaboostwa ukuze ukwazi phela ukuthi nawe ungathi mawuthintwa uvele nje ube idombolo lingakhukhumalanga uyazi ukuthi khona abantu besifazana abanjalo ugcina nawe usungasakulangazeleli nomuntu wesilisa uyena eqathi ngoba uvela aqine nje noma umthinta abantu besilisa bayathanda wedlamini ukuthi uma ngabe esembedeni nawe kube khona nje ama sounds akhona njengoba masithandaza nje kunama sounds yonke into emnandi nje ngama sounds uNkulunkulu nje aphendule nje isound ukuthi yabubula ingane yami ngiyawezwa ama sounds ne rhythm yokuthi kunesimo somthandazo nakaloko kuma kwenza ucansi kumele kukushintsha itemperature in the bedroom kukushintsha ama sounds kube nama sounds aphambanayo imsindo ekhona ukuthi no kunento eqhubekayo la and mihle lama sound uma ngabe yenzeka both sides ukuze kucaca ukuthi kunento engenayo kunento kunezinto lama sounds ebese guqula imizwa yemzimba kunina nobabili ikhuphule ama emotions ukuze nigcine senifikile egoli yeyisa lonto le so uma ngabe nje vele uba bekuthinta uvela ube idombolo uyaphelelwa naye umdlandla so ngamanye amagama ukuza yonke lento siyibalulile okusho ukuthi the lake of sex inawumthelela ekupheleni komshado
ikhoma khona ama-divorce aqeda ucansi. Uthola ukuthi umfundisi like unebandla right, but ngenxa nje yokuthi kuphele nje ucansi ikhona. And mina Dlamini, I've learned not to judge. Kule nto umshado, I've learned not to judge people. Yeah. Uyazi ukuthi izinto wena ozibona zingeziqedela umshado omunye umuntu zingamqedela umshado. You know that? Uthola ukuthi nje ngempela indlela ovilapha ngayo uphela nje umshado ingene nje ingane ebandleni ikuphuca ubaba because wena nje udoli ufaka inzipho ushiphe enti phansi uyavilapha embedeni bani wena nje into nje esavwayo nje into nje useless uphela umshado kungena omunye umuntu. I've learned not to judge. Mawilalela scripturally ku wrong because awukwazi ukudivorce umuntu engaphinganga. Kodwa ngoba uNkulunkulu sengikhulisile izomshado, I've learned not to judge people. Because isizathu sakhe ufuna an active wife, ufuna an active husband. Uthola ukuthi izoqhuma divorce ngenxa ukuthi ubaba kondli. Wena eze ikholwa uzokubona lokho engathi mhlambe hayibo usungazushiya indoda. Kuyasinda ukondla indoda. And kuyamsinda because ukhokhela imoto ukhokhela imuzi wena ukubuka nje ukuthi it's not a reason for a divorce. Kodwa kuye kuyi reason because iyasinda indoda ihlezi la ehlombe. Iqhuma divorce ngempela. You're touching something so very deep. Uyakwazi nomshado kuma. If la ekhaya kusebenza umuntu osifazana kuphela, indoda yona ayisebenzi. Uyama. Okusho ngamanye amagama umuntu oprovidayo la umama. Yebo. Sibalikhulu ngeke ngize ngikhuluma iphuthu. Uyama. Uyakwazi ukuma kodwa kanzima. Kodwa ukuma uyama. Especially la endlini okukholwa. Miningi imizi eme ngenxa yomama. Kodwa if ungathatha isikhathi ubize ubaba ondle umama akuve kunzima. Kodwa yona iyama. Ngoba umuntu wesifazane was not meant to provide. Labantu uma ngabe provide ba developer ama asingakubeka isizulu sibeke isingisi, they develop ama testes kamoya. Umuntu nje uma ngabondla ngisho ibreadwinner. Ibreadwinner manje umuntu wesifazane nje ekhaya uvela ayibona eniphethe nonke. So uyama umuzi badonse nje futhi 10 years kodwa ubona ubaba ukuthi uthwele kanzima. Nenhlonipho akayitholi kahle la ekhaya. It's very rare out of 100% imshado esingathi nje ubaba uyinkosi uyasevwa akushiya ukuthi ena la ekhaya ngenza yonke into wena nje wenza ilutho la ekhaya ngiyasindelwa kunzi out of 100% mhlawumbe lo mshado u5% ukuthi nje ubaba athi ngiyabonga umkami lokhu kwathi inhlungu izizwa ngeindoda bantu akure abaningi obaba bathwele kanzima ngenxa yokuthi umama uyondla kodwa umama irespect ayikho umama ukhuluma noma kanjani because uyena umuntu ofaka isondlo mhlawumbe aze amtshele athi uzohamba uyephi ngoba vele undliwa yimina. Yeah, understand that kuba nzima kodwa ikhona iyama. Ngoba women are not meant ukudonsa ijoga. Abantu besifazane they were not meant. That is why even in the Bible ecacisa nje uNkulunkulu lapha kuGenesis kusobala ukuthi akube indoda yethu ukuthi once nje kwa shift ama roles kwa shifta nje luba khona uthuthuva. But nakho ke sekuyenzeka ke manje. Yes. Njoba kwenzeka mhlamba ukhulume nanamba abantu ekhaya. Mhlawumbe bakhona baphila under le situation ekanjalo. Mhlawumbe hlala kuvele inkinga ukuthi banganaki ukuthi sivezwa yiloko. Mhlawumbe ukhulume nalo wesilisa okuyena okuyiposition yokusupportwa. Mhlawumbe ibeke in that way yokusupportwa. Uphinde ukhulume nowesifazane okuyiposition yokuba yiprovider ekhaya. Ukuthi ke mhlawumbe senza njani ukuze into yethu igcina imile phela at the end of the day. Kumele igcina imile kodwa iadvise anginaye wesifazane because vele usenze wenza kahle. Vele ikhaya for the fact ukuthi limile wenza kahle vele. Kodwa wesilisa bengathi ngicela ufuna umsebenzi. Uyabona eNadlamini noma ngabe wona umile umshado kuthi uyama kodwa uhambe ufike emadwaleni la khona seku rocky. Yabona abantu besifazane bamanje bawothathekile
abafani nomama bethu bakudala. Mama ufisa kuphi, mama uMahlaba, mama uMthweni, yabona ngiyabamenshina because into enhle. Yes. Ababe yinsika, yabona. Ngimenshina omama ukholwa la because ngi podcast yokholwa. Yes. Mama Mahlaba, mama ufisa, mama uba, mama abayinsi. Thina omakoti bamanje bawothathekile and kuyaqomeka nakalula. So now uma ngabe lo mama ezohamba mhlawumbe aye mall noma bani abone this guy opake nge-Range Rover, isitha siyakulula ukuthi singene. Because njengamanje sinenkinga yokuthi nina you think ukuthi sitha singene emadodeni. No, sekulula manje sesiyangena kwesifazane ngendlela esingena ngayo ke manje. Akuve sesingena. Because abasekho stronger like mama bethu ababekazi ukuthi babekezelele yonke into. So uyayibona indoda ungasebenzi ugada unkosikazi ukuthi mayingawathenga ngamaqanda yolinda yena. Vuka nje especially endlini yokukhola. Amadoda akhola they are very relaxed. Laba ke abama leaders uthola ukuthi ngempela indoda ayisebenzi kuthini ubamele ministry and so you are called umfundisi and so so that means ukuthi uma ngabe uyinceku kufanele ukuthi wena nje uyitshethe uzogana nonesi nomgama uthisha ngoba nakucuthe isalary yokuthi ufuna ukondliwa akusebenzi kanjani, otherwise you'll never get your respect from her ngoba uzokureminder. But ayikho into ongayisho kuyena mhlawumbe ukuthi hayi no iba nendlela ke ukuthi umtreat kanje ukuze angazizwa kanje, yabo into mhlawumbe ukuadvise nje ukuthi akabe nendlela ukuthi ubaba amcele ukuthi akenze something, ukuthi ubaba amcele ukuthi akavuke amlekelele, yabona, because into esuke siyenzeka into esibiza ngokuthi kanesinye burnout. Dlamini uma ngabe umuntu esifazane sefike kwi burnout kunzima ukumadvise because phela umthwalo uziwo yena. Akudlala ukukhokhela imoto, ukhokhela umuzi, ugross ekhaya, abantu abafundiswa wena, ukhokhele ena imoto, transport yonke into. That wife is forced ukuthi aphusheke khona agcine sene burnout. So uzomadvise uthini umuntu onendoda nje arms fold njengoba ngigoqile nje izandla? How do you deal with uzomadvise uthini uthi akakhulume kahle nobaba? Yes, kuyazenzakalela. You understand? Unfortunately ke vele ke sikhuluma ngento ene experience yayo. Yabona? So because once nje kwawena owenza yonke into uba ne burnout because kubuhlungu. Kobuhlungu ukondla umuntu wesilisa akukho lula because indoda ekumele ukuthi iphume yondla abantwana bayo. Indoda ekumele ukuthi ikhokhele ama bills bese ke siyahlangana ke halfway silekelele. And kunama duties noma ngabe uwiki kanganjani ezindoda. Noma ngabe unkosikazi wakho uyasebenza but fanele ukulwela izindoda ukuthi unkosikazi angawenzi. Uyabona Dlamini ungakujabulela ukuthi unkosikazi wakho agrose. Isondlo is very sensitive. Isondlo nophahla ungavuma ukuthi unkosikazi wakho akhokhele uphahla noma kube uyena wakhela umuzi, okwakhela umuzi. Into nje eyemlonyeni nento yokuhlala ungakuvumeli lokho. Ngoba uyacabanga lo muzi kodwa noma kufika abantu bakini. Umuzi wami phela lo. Kuthi noma ngiganele. You understand? Ngiganile la ekhaya. Kuthiwa ngiyagana. Kodwa kucace ukuthi umuzi wami ubatshela nabantu bakini ukuthi abahamba umuzi wami lo. So kunezinto engafanele ukuthi umvume umuntu wesifazane ukuthi kube uyena ozoba nepower ngoba ngeke uzuphile kahle emshadweni wakho. One of the questions ngilokhu ngihlala ngikubuze yabo njela uthela wayeka wenkulumo lo. Yebo bhuti. Kunomuntu obuzile la. Yini emenza aqhubeke nohambo ekukholweni nokuthi usexolile yini esimeni esamehlela benenceko? Into engenza ukuthi ngiqhubeke nohambo Dlamini. Wow, senifuna ukungikhalisa podcast abantwana bami. Mina Dlamini ngiyabathanda abantwana bami. Abantwana bami they are everything. I've been advised ukuthi as a content creator bani ungajwayela ukupost abantwana kodwa ngiyabathanda abantwana bami. If I were to be given another chance to choose a gender, I would choose boys. Ingane zabafana zilula. Yeah. Ukuthi ayikhulumi kodwa ezami ngoba zinomama okhulumayo oyimpempe sezizezafunda ukuthi kuma once wabuza ukuthi boys how are you feeling zikhulumele because I've groomed them. Abantwana bami more than anything abantwana bami bonke futhi. And into yangenza ukuthi ngiqhubeke nohambo ngikwazi ukuthi ngixole eyokuthi ngabuka ukuthi
abantwana bami angifuni ukuthi kugcineni bagcine uyise benenzondo bengamthandi bengamboni njengoyise. Nakuba kungaba ngalula because asikaze sihlale nobaba kaSibhece ever since kwenzeka lento eyenzeka. Asikaze sihlale nje masihleli nawe sixoxe nje. Kodwa kwangiphoqa ukuthi mina for inhliziyo yami, mina ke dlamini nginenhliziyo enhle. Yeah. Sidalwa nje nenhliziyo enhle. And mina I'm very vocal. So ngabuka ukuthi angifuni ukukunikeza ipower umuntu ukuthi asengaze angenza inhliziyo embi ngoba kayena uNkulunkulu. To the life that I've lived naye akwazi ukuthi ngalo 8 years or 9 years sengamnika icredit ukuthi angenze inhliziyo embi ngibe ngino 30 something years engophilile ngekho empilweni yami. Iyo lento yangenza ukuthi ke ngiqhube nabantu ke kodwa ke bhuti. Uyabona into yangenza ukuthi ngithi move forward ngiqhubeke abantu abaseduzane kwami nomsebenzi wami ngabuka icalling uNkulunkulu angibizele kuyo mina bhuti ngibizelwa abantu ngibizela nje ukuphilisa isizwe kwasho ukuthi uNkulunkulu wathayisela ngenesi ngoba okusho ukuthi wayefuna ukuthi ngiqale ngiunderstande ukuphiliswa komuntu ngokwemfundo ukuze mase ngikhuluma sengithi kuwena bhuti enza ukuthi ngiyithathe from igama lemfundo ungiunderstande. Ngabheka nje icalling ngathi I cannot die here. Nokuthi vele zasezikhona into engiyibonile ukuthi uNkulunkulu uSathane une-purpose of-terminate impilo yami bhuti. Yabona uma ngase ngixoxele nje within 3 minutes ukuthi besides i-incident le eyenzeka nenciko kade uSathane afuna uku-terminate impilo yami. At the age of 5 ngidlwengulwa umzala wami, uma wami wangibalekisa ekhaya kaDlamini kwakunobhuti kwakunobaba omncane wake wakhuluma lapha usisi wami uMrs Mashaba usinothile Dlamini kwakunobaba omncane nje khathi nowayengadlwengula ngisho impukani idlula wayengashila lutho egcikeni. Umama wami wangibalekisa kaDlamini ngoba ngithi mina ngosesithembini ebaleka negugu lakhe lentombazane kanti ngizofika ngidlwengulwe ekhaboma umzala wami. Ngaqala mina ukuhamba igayini at the age leyo ngoba efuna ukubona uma kanti ngenhlanhla he did not penetrate. Ngalesa sikhathi kwasekhona into ekuthiwa ukusoma. Yabona so ngakhula at the age of 5 I still remember it indlela engihlakaniphe ngayo. At the age of 5 ngakhula naleyo nto kwadlula. Ngithe sengishada endapha ngithola ingculazi ngingazi kanjani because ngaphila ubungcwele mina Dlamini. Angibanga ngihlezi ngisho ku social media ngithi mina angibanga nebhathi lokuqoma njalo ngiyishadela njalo nje. Isandla sami sakale hlezi sine ring. Yabona ngine gift yokuyishadela njalo. So ngayiphatha kahle. Ngangazi ukuthi ngifike kanjani engculazini because ngalesa sikhathi yayishaya obhuti bendawo ababelela ngemqolo umuntu aphemekile. Yabona kwakwazi ukuthi bana babethola inceba kodwa nga-end up ngiyithola but ngingazi kanjani because angiyiphathanga kabi. Wahluleka uSathane ukuterminate impilo yami. Kwadlula lapho emshadweni wami wesibili lo okuyiwona that disaster. Abantwana babamabili bayaze empangeni ngidlwengulelwa izingane zami ebandleni. Umuntu owayiworshipha kudilika uNkulunkulu ingane zami zabafana they were molested waboshwa ke. Uyabona ukuthi uSathane uhamba terminate uSathane kade angidinga ethuneni. Uyayizwa leyo nto le sengibala ihlandla ezintathu my rape, my HIV status, my 2 boys being molested. Ukhondolo now kwase kuzoba ila ubaba kaSibhece lapho eseshaya uvala. So uyabona ukuthi anginaso isizathu sokuthi ngimzonde ngoba uSathane kade efuna ukubulala icebo lokuthi lo muntu angimfune efile ngoba uzothuma ngabe esephasile wonke lama exam ebese bombhobho wesizwe kube khona abantu abaphilayo ngenxa yakhe. So why should I hate this man? Because akayona reason yokuthi ngingamzonda bese ngiyafa kade uSathane aqala ukungibulala. Ngoba kushuthi ngabe le yaseKhaboma it was a second rape ukuba wangithola ubaba omncane lo owadlwengula usisi kwashuthi ngizalo mama ohlakaniphile. Yabona shuthi ngabe nginama history awu2 rape but uNkulunkulu wangiprotecta. So he cannot be the reason why I can die because kade uSathane aqala ukungifuna ukungifaka ethuneni kwashuthi uhlulekile njengoba namhlanje silana nginabantu abaphilayo ngenxa yami. So ilento yangenza ukuthi ngithi go on.
khona nje bebadibuzile la ebuze ukuthi usuvele wayiphendula lento le kuleyo answer leyo uthi ngicela ungibuzele yena ukuthi kodwa usenzelani izilima sibadala ngokuthi athi u-HIV positive. It's been 70 or 18 kodwa like nyaka simningi. I don't blame, angimblame because vele abantu abaningi abakholwa bayeje si content. But I've been living with it. Nokuthi udokotela owangidiagnose kwakuyikhehle kudala washaya isipikili phansi. Ngiyalalela ke mina sibalikhulu. As much as I'm talkative, angazi abantu bathi abantu abatalkative abanase skills sokulalela, ngiyalalela. Mawukhuluma nje ngiyanalyze ngiyalalela. Washaya isipikili phansi. Mina I avoid stress ne depression. And ngithe noma ngiphuza ngasheshe ngaxebuka. Uma manje kuthiwa I have kujajuliwe njengoba sijabule nje kaDlamini, it will be a glass of wine because iwine alinabungozi unless if you overdo it. Kodwa ngiyazinakekela more than anything Dlamini ngiyazithanda. Mina ngiyazithanda Dlamini, angilali noma ikephi. Mawuthola ubhodi wami ngiyazithanda Dlamini. Anginje angiyena umuntu ocamba lalalayo. There is why no social media ngumuntu okhululekile ukukhuluma noma yini ngoba angiyena umuntu yabona iHIV ifuna ukuthi ngathi ngayinono. Uyithande nje ungalalalwa ube umuntu nje ozoyinaka unuke kamnandi we accept uyithathe uyenze ipart yakho. Ukuze ukwazi ukuyigandaya uyirule ukuthi this is my body. So ngavele nje ngayi-access ngathi listen here, I've been nursing you for more than these years. Ngaphilisa abantu mina ungakangeni. So ngeke uzongihlula usukimi, you gonna abide by my rules. Yavela yashesha yawu lower than detectable within a year because of my lifestyle. HIV ifuna lifestyle ethize. Ngeke nje ugonqa utshwala udla ama drugs ushintsha ama sexual partners wena nje ebese uthi ngeke uyimanage. Ifuna ukuthi nje i-lifestyle yakhe, I'm not saying abantu abaphila lifestyle because lifestyle yami is different. Yeah, understand ngachoose for ukuthi ngikwazi ukufinyelela ekusizeni abantu bangibasiza. Kodwa nje mawuphuza kahle phela musukuphuza ugaze ngamadolo. Noma nje kwenzeka wena ocansini icansa kahle ucansa kuze kunqamuke lona sefanele kuze kunqamuke umphini wocansi ngoba na kuyacansa wena usuyaziwa nje ukuthi wena umphini nje cansa nje kahle kunormal. Enza nje iba nje nama ipartner nje why wena mfethu nama partners awu4 uprove kanti yini usuyozuqulekela embedeni yabantu yabona nokudla okudlayo uma upositive fanele wazi ukuthi udlani. Avoid nje into expire kunezitolo nje ezithize ngingikwazi ukuyimention khona singesiboshwe kodwa nje kunezitolo ethi ongikwazi ukungena udle nje ukudla okright nje okunempilo but ebese nje uba eseduze nabantu abakuthandayo hayi ukuqikeleleke lokho abantu icycle nje yami mina icycle once mina what decide ukuthi awusangidingi asibe sisaxoxa ngiyakudelete ngiyakublocker I move on isiphelile ijourney I accept ijourney yami nomuntu ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngihambe ngigcine la nawe. Uyabona nje I'll make an example. Ifamily yala engiqhamuka kade ngishadele khona bakhona ngempela kade bengithanda. Okay. Yabona but for my health and for my HIV and for my mental state I had to cut ubudlelwane so that ngizophola. So ke ingakho abantu bengakholwa ukuthi I'm HIV positive lapho I am uNkulunkulu wami ungibonile nje unkoti wakho ngikenqeza ithini ekseni ngiphuza akusiyi content. Akusikho content. I-content yami we ST mina i-content yeqiniso. Uma ungizwa ngikhuluma ngesithembu it's because ngizalwa kuso. Uma ungizwa ngikhuluma nge-HIV it's because any HIV nginayo. Uma ungizwa ngikhuluma nge-LGBTQ it's because I've got people that are close to me. Who are next to me. Ngidila nabo ngisebenza ngabo. You understand? Into nento mina engiyikhulumayo i-content yami igcwele izinto esengidlule kuzo nezinto engizaziyo. Ukhulekani uthi uma ebheke emshadweni wakhe ukhona yini la ebengathi naye akenzanga kahle khona self introspection. Bengeve ngiyivila mina Siba ngiyivila angazi ngoba
emsebenzini yami lapha engisebenza khona koGwelezana Hospital kobani ziningi melo like emsebenzini I'm very ngathini I'm on top of the game but emshadweni ngilivila mina ST ngiloma kodwa ngifuna ukuthi sibonde sihlale embhedeni yabona ngifuna ukuthi mina uhusband nami ngimphulule sihlale embhedeni nje kube nje ucansi kube mnandi sidla ama strawberry kube mnandi siphume ngoba sesiya out yabona nje la yonke le nto leyo kube khona uantiza nje ozongidlalela umbhede aclean nabantwana baayinele kube mnandi sithatha izingane silayishe emotweni sibuye futhi senze ucansi kuba mnandi nje yonke le nto sifunde siprogress sibe nemali hayi mina ngivila ST emzini babengazi nje ngilivila ngeke ngisho ukugaya utshwala ngangifika sengithi phakathi ngelinye ilanga Nkosi yami my mother-in-law forgive me for this ngelinye I've got 2 incidents actually ngishada lapho engangishadela khona baba kaSibhece kuye kuthi ngakusasa kube nomama abazolala lapha yana baningi kufanele benzele itiye ngavele ngayiqulekisa because I was pregnant vele ngavele ngayiqulekisa ST ngathi mangiqeda ukwenza itiye ngeze baba kaSibhece bani ngamhambisela ngavele ngane business ngahlehlisa ibhakpaku kwakuyibhaba kwagcwele ngashoda kunetha mina ngahlehlisa ibhakpaku phansi ngayiwisa ngoba ngakhalculate ngathi labo mama badonsela 20 bazokwenzela ubani itiye because ngase ngibona ukuthi usedlile mose ngize ngayilana sengimenzelile ngamgratela izinkwa nopoloni netiwa kakuhle ngasho diagnosis mina osisi abaqhubeke because bayabazi labantu engangena makotshana ngathi I'm pregnant already ngasho ngipregnant thina sasesonile vele sesishadile so manje labo mama bawu20 bazokwenzela ubani itiye ngavele ngathi 1 2 ngathi ziyahlangana phansi ngaqhuleka ngaphuthunyiswa clinic bani ngabuya ngalala embhedeni ngaqhubeka ngivila ngaphinde futhi ngabamba umama uyakhuluma nomakhelwane baxoxa ngomakoti bababo wathi mina mina okwami kodwa kuyadedela la awungiyamthanda bandla kuyangondla kuyadedela ngoba kodwa ngiyivila ngihlaba waxosha ubuvila ake ngisho kana because hayi nganguqanda bandla ocansi nganguqanda wonke kungithinte nganguqanda bandla no partner nganqanda hayi nganguqanda 2 hours sweet abantu engangisebenza nabengolezana ehospital they know I was a very sweet wife very loving kodwa hayi mhlambe washiya ubuvila mhlambe wasithi ubuvila because ngangiwenza ama duties ahle njenkosikazi ngangondla and stuff everything yabona Tadi honesty yakho ngangivila mina esithiyangizwa nokuwasha ngoba vele buka izandla zami Dlamini buki izandla zami balaleli nginesandla ituku like izandla zami angikwazi ukuthi ngingashuka ijini uyabona angije nezitsha mangithi Nkosi yami ngiyawasha kuyaphihlika kodwa ngiyayiwasha phela izitsha yabona nje mangigumula Nkosi yami ngaleso sikhathi kodwa phela sengimechod manje ngafunda nje kwakusala nje konke ngigumule nje Nkosi yami ngishiye phansi ngizoqoqa mase nginesikhathi kanti mhlawumbe indoda iyabuka ukuthi hey hayi bandla yeke ubuhle bakhe mhlambe kokuvila nokuthi another reason we were not I don't know whether this is the right we're not compatible mina ngubhodloza umlilo mina bhoti angibhodloza angena inkosikazi obhodloza umkhathi prophetess yabona mhlambe wena khombe wayifuna umfazeni uzobhodluza izambulo avuke ngo12 baba rakasha I'm not that wife I'm a career obhodla uNkulunkulu Mina, I'm a career woman. Ngibuye emsebenzini, my feet were swollen. I talk about the career. I saw a patient like this. I defrost kwayo. I cook. Ngigodi ke bodweni. Yona konze ngiphiwe ke leyo ke. Ngavele ngathi mangiqinise lapho ocansini, ngaqinisa ebhodweni, ayokuye sokuba umusa. Okuklina vele mangabe esetholile umthamuzo, uyovele vele adakwalala. Angabe sanaka ukuthi khonteshiwe phansi, yabona? So, mhlambe ngempela ngangemlimaza spiritually I do not know ngoba ngangena umfazi obhodla umlilo ukuthi nje impela sezobhodla izambulo uNkulunkulu uthe I'm not that kind of wife and my journey is a very honest journey noNkulunkulu Lord I love you Lord you are everything to me uNkulunkulu nginenkinga I'm angry etuthabani I'm actually furious ngiyamnyanya you know I'm a very honest mzalwane to the journey I think that's what has kept me this far so angibhodla uNkulunkulu mhlawumbe wayifuna uNkulunkulu unkosikazi ke obhodla uNkulunkulu 3 hayi mina thabani ngiyakhuluma
Mina bengihluleka ukuthi mase cheatile bese ngithi asixoxa bengihluleka. I didn't address my issues mina correctly cause bengicasuka. Oh. Yabona bengicasuka ukuthi ufebelani. You understand? Like ngangi yabona ukuthi umuntu bangabonile ebese ugcina ngabonakala ukuthi uyena owonile ngenxa endlela oyiapproacha ngayo into. Mina ngiyakhuluma. So mina mhlawumbe ngaxoshwa yilokho ukuthi befuthi noma sefebile ngithi hawu baba ngiyakhuluma. So you don't survive in marriage if you are vocal enginakile. Ukuze nje survive kwi marriage ikhona into efanele ukuthi emqondweni esenginotisile. So I'm too vacker up. That's another thing. Mina ngumuntu also mhlawumbe ukukhuluma ama issues indlela benga-addressa ngabe ngifuna hlezi nama meetings ukuthi listen yazi angiboni ukuthi nokuthi senze njani siphuma kanjani la mhlawumbe kum-irritator 2 bengilivila 3 bengabhodli uNkulunkulu. Ngeke siqede yonke lembuzo Barry ababukeli bethu la miningi kakhulu kodwa ke omunye ongibonayo la khona umzala noveza ukuthi unomjovo ophumile Yes. HIV. Mhlawumbe ngifundile question nje obinjalo ngoba uhlala eseqwashisa ngezempilo ngoba uhlala uqwashisa ngezempilo. Yes. Usezwileni ngomjovo ofikile okuvikela iHIV. Cela uma isezwile asitshele nangama side effect. Angakezwe ngawo singadlulela komunye umbuzo. Into nje uma ngabe usister Confi engakayideclare namanye ama nurse nama clinic ngicela sik-overlook. Okay. Perfect. Lona bhale i-text engaka I think mhlambe ilaba bavele babhala izinto eziningi bese babhakela inamba. Khona nje obuzile ukuthi ngisangashada ngomfundisi umbonile. Oh yes angisayiboni lo question le maningi lama questions yes mhlawumbe uphendula. Ngaphandle mangithakathiwe. Ngadingeka ukuthi angilandele uhoqolo lenyoka. Angeke ngisenkothi angiyiboni namhlanje angiyiboni kusasa. Not because of the experience engibenayo because of the character yami. Okay. Yawusho mhloko? Okay. Not because of the character, not because of the experience ubaba kaSibhece ayenzile as umfundisi, but because of me. That experience yangenza ngizibona ukuthi angiqualified to be a pastor's wife. But because of the character yami, I'm too vocal. Lapha akufanele to be vocal. I'm too honest. Lapha ni honest ayisebenzi. Khona definitely uyiqibe. Lapha yana kumele ukuthi ufihla amahlaza angikwazi ukufihla. Ubani ufana afihle, ubani ufana bene BP no heart attack ebusuku afe just because ufihla ukuthi indoda yakhe idlwengulile. Yabona? So angiziboni. Unless bangathi angazi but nje angiziboni nje in the near future. Besides ukuthi abantwana bami ke bangitshela ukuthi ke hayibona nje abasafuna umuntu wesilisa ozongihlukumeza. Sanibonani budi ngicela umbuzo ukuthi ubaba wezingane uyazithatha izingane ziye ngakuye ukuthi uyamlekelela yini ngemali ekukhuliseni abantwana. Nkosi yami number 1 akayithatha izingane. Njoba ngisho ngithi ever since kwenzeka isigemegeme umama ashade naye uyena ubaba kaSibhece imina nama families akaze kuze kuhlanganwe kuthiwa ake sizolungisa lemhlekelele yenzeka bavele nje bayishadela wabashadisa umfundisi kwaqhutshekwa kanjalo nempilo nami ngaqhubeka nempilo. Yabona so ke izingane ku difficult ukuthi angayithatha ngoba kunala ezabazalwane kumele ukuthi sidlule khona qala inhlambuluko nama families yabona especially abasemzini nabangapha ngasekhaya yabona so ngeke iqhamuke ivele nje kuthiwa sekuthathwa abantwana kungeke ukuhlambulukelana ngoba nami angazokumthemba umama since naye engakazaze icall abuza ukuthi banjani abantwana are okay nenhlambuluko ke nje ngoba phela iqiniso lithi kwenzeka ngendlela errong engekho right abantwana uqalile kulonyaka yabona Uqale kulonyaka uyabanakekela abantwana uqale ngokwazi kwami ngoba asinakho ukuxhumana nomama ngavele ngenza kanjalo ukuxhumana nomama wami so baxhumana bona banikana bona imali baxhumana nje nabantu basekhaya so ngokwazi kwami impela wangireportela umama wangitshela ukuthi hayi
nangu baba kaSibhece esekukuthi nokuthi kanjani ngokwazi kwami impela ayikunjalo. Uzokwadila nama case la khona umuntu wesifazane ephumile waye ngaphandle. Yes, bayaphuma kakhulu. Kakhulu. Bayethi mabe ba honest kuyizathu. Retaliation. Bayaye bathi i-retaliation, bakhulume nge-retaliation. I-retaliation ila khona ungenza into ngikubekezelele ebese kuvuka nakimi ngifuna impindiselo. Ngiretaliate kulento oyenzile. Number 2 uthola ukuthi ubaba uyaxega ocansini bese bephumela ngaphandle. I-danger la esuke khona ukuthi leyo mshado ayilast. You know why? Because umuntu wesilisa uma ngabe cheater noma ephuma ngaphandle etholishende usuke enzela ukuchitha. Relief in English. Umuntu wesilisa ngiphindele, umuntu wesilisa uma ngabe ephumela ngaphandle wenzela i-relief lento ayizwayo. Umuntu wesifazane emayiphumela ngaphandle i-attachment. Meaning umuntu wesilisa emayiphumela ngaphandle umuzi still uyaqhubeka ume. Emningi ngikhuluma kodwa ngamadoda ahlakaniphile lasiba. Yeah. Asibe neqiniso. Ngikhuluma mina ngamadoda ahlakaniphile. As-exclude amadoda angenabo ubuchopho ngoba ayikho indoda okungahlakazela umuzi wayo inezingane ihlanyiswa yishende. Esile. A man with a total mental capacity, with a very active medulla oblongata. Indoda ehlakaniphile ngeke umuzi uzele ingane uhlakazwe yishende. Ngikhuluma ngamadoda asile la. Uyahamba for i-relief abuye azekhaya ngoba unomuzi la. But owesifazane uyaphuma a develop attachment umuzi uhlakazeke. Mata. So bayaphuma. Hayi kona ngo-2026 bayayibula. Bayabukisa ngobani ibhuti lento yokushendeza idonsa isikhathi eside kokhokho bethu, kogogo bethu, komama bethu. Kwase kuvuka le generation yomanzwakele ngakho. Ama-2K emva komanzwakele kukhona ama-2K. Le generation ethi we gonna fight for our mothers, for our grandmothers, for bani, a very cautious, a very alert, abanga yona sober, engafani nathi esasidelusional. Ngoba phela bona nje amakoti abafana nathi o40 kushona lapha. Hayi labo makoti nje mina ngaze ngiqondweni ukuthi kwenzakalani. Sasiphazamisekile nje nami ngiyengibonga kodwa uNkulunkulu amokuhlakanipha kwami okungaka. Mangibuka nje ngivele ngifikele inyembezi neenga ngoba ngiyayibuka ukuthi uNkulunkulu wami wazwa mude u8 years. Ngangigwenyeni yabona thina nje 40 years kushona phansi sasiphile nje to our own bubble inhlukumezo ama delusions kodwa yabona laba from your wife 30 kushona le 20 ay they are very alert abaphuma umhlola ngiyazi mina le nkofu kuyafast kuyaphunyukeka ababambeki ngisho ngathi uya advise uthi hayi you don't do that ngoba laba be generation yami 40 shona phansi noma bekwenza beshendeza kodwa bahlonipha ayilaba they are so free, they do what bona okubajabulisayo sindisiwe or not, salvation or not, benza into ebajabulisa. Uma ngabe ngafuna ukwenza iwashinga kafuni and it ends there, uzoyiwasha wena njengobaba. Uma ngabe ufuna ukutshela ukuthi uyangibhedela, she's gonna say that because that's how she feels at that particular moment and it makes her happy and there's nothing that you can bese ethi ena free. I want to ask you this last question. Okay, but kunomunye umbukeli wethu ubuze lo mbuzo kodwa ubuza ngenye indlela so uzama ukuthi ngubhanqe nombuzo wami. Yes. Yena ubuza ukuthi yini eyenza amadoda angakholwa. Okay. Ubuza ukuthi yini eyenza amadoda akholwayo. Bese ngathi when it comes to ukucheat and ukufeba and stuff like that kube ngathi are too much on each one ukudlula abantu abangakholwa. Yeah, so owami ngombuzo ke usuthi mhlawumbe senguhlanganisa nje na wonke le not to undermine abantu abakholwayo kodwa ngifuna ukubuza into ethi do you think yini
abangakholwa okungathi bayenza kangcono kunathi thina esikholwa? Number 1, abantu abangakholwa abazenzisi. Okay. Abazenzisi abantu abangakholwa. Number 2, they discuss lezi zinto zeyithembu namashade. Dlamini, oh moya ngcwele, cela ungisize. It's very difficult for a man to survive with one partner. It's a man's nature. Oh, Holy Spirit, please help me. By nature, umuntu wesilisa kunzima ukusurvive nomuntu wesifazane oyi-1. Take it from the Bible. Angifuni singene kwi-argument ukuthi uKristu engakafika igrace, ngikhuluma ngendoda. Abantu besilisa abangakholwa, they are very open ngobufebe babo nama-feelings abo. Hence kuneyithembu, hence kunamashende bani. Thina ngapha amakholwa we suppress amadoda ethu ngeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uthi, sikhohle ukuthi kune nature. La madoda the very same men azale ethenjini bakhule bebona obaba babo vele. La madoda vele kune nature yabo ukuthi, do you know ukuthi khona umuntu ozaliwe esifebe? Ish. Taking it from ba uyise. La nganqanywa lo khondolo loyo ukuthi nje kuno khondo ake ngithathe nje ngesibongo nje sikaDlamini lesenkuso. Kure ukuhlangana nendoda yakaDlamini ehambe kahle endleleni. Isibongo esaziwayo nje ukuthi sinokhondolo lokwahluleka nobufebe sakaDlamini. Amantombazana khona namadoda khona. Isimilo nje iteqegayo kaDlamini. You understand? So now lo muntu noma ungamcindezela ngeBhayibheli kuzophunyuka. So into edala ukuthi kube ngathi kunezikandali awahlukile amadoda amadoda asindisiwe awahlukile kunangakholwa noma ngabe singathi uKristu wenza umehluko kumuntu. Yes, sisuke nje siyiphila sixoxela ngophela Nkosi nama delusions njengoba nje samangala sasakaza ibhakabhaka sakuba ku TikTok umuntu ba, kodwa kona lithi iqiniso wayenza into benza into eyimvelo. Kodwa because thina siyathanda ukuphila ngamanga enkolweni, siyathanda ukuboza izinto. Hayi mama ngibheke wena wedwa, kodwa qhuma ama worshippers la izisu yonke le nto le. Masingayeka amanga ezabazalwane and sihlale phansi sixoxe the reason why kubungaka ubufebe in the house of the Lord njengoba usho uthi why kube ngathi thina abazalana amadoda afeba kakhulu nabangakho kuyafana. It's just that bona they've got a platform where they talk izinto bakhuluma ireality ukuthi hey ndoda ngihlangane nentombi cishe ifana nomanzwakele ngashela yanginika inamba. You understand? They talk reality. Endlini yokholwa we are full of lies, full of pretense, and we don't talk about these things. Look at how many people abasindisiwe that hate me. Uyazi ukuthi ku social media bonke labantu labangixeka abasindisiwe bayangfollowisha isimanga indlaba ephika. Eish. Bayangishaya ngapha bangifuni kodwa bangithanda into engiyikhuluma because ngikhuluma ireality. Bafuna ungifawula esikekela. Yabona? Ngisho ngathi uyangimema nje bandlela ngabe unesibindi. Yeyizwa lonto le because usaba into kodwa uyayenza. Yabona? Sishaya ufebe kodwa siyabenza. Usiqanza silele singashadile kodwa kuze kuthi abashadile balale namakhosikazi abantu balale nezingane ebandleni kodwa ushadile. Isesemkenzeka, it's just that thina siphila amanga. Madlamini, asikubonge kakhulu for always availing yourself. We'll do the continuation of this one. Futhi yazi nje konke vele yangifikela. I think on the next one I'm tempted to do it live. Okay. Ukuze ngithathe imibuzo yabantu live. Yes. Okay. Yes, sibe nalo conversation abantu live. We'll do it live. Okay. You fine with it? I'm very much fine. Very much. Nanje LGBJ abangibesile. Izobe live. Yes, kuzobe ku live, but it's just that bona ke it's not live as such, but basobe like nabe khona nabo. Yes. No, perfect. Maybe your last words before sikukhulele kakhulu. No, kuyasurvive abafowethu kwi divorce and I understand ukuthi endlini kaNkulunkulu ishayile yangena. Yeah. Ishayile yangena mhlawumbe ngizocela ama leaders ukuthi ake siyibheke lento. Ake bayibheke kube khona izinto zokukhuluma kubhodlwe and stop pretending bazalwane. Isikhathi sokupretend namanje siphilile. Isikhathi sokufihla izinto ukuthi fihla guys, let's talk these things because at the end of the day siyaslimaza and siyihlazo
kubantu abangakholwa. Siyihlazo ukuthi sizenza uwulwetsinyana kanti siyihlazo. Siyi-laughing stock abantu abasalifuna basebalinyanya abantu ivangeli ngenxa yezinto abayibonayo. Baze basho ukuthi makudivorce abona-ke thina esiyini kanti uphi uNkulunkulu ake sizame ukuthi kuhlanganweni ibandla nebandla kube nama-talks kukhulu i-problem ikiphi so that imizi yobaba izoma. Dlamini siyabonga kakhulu. Bakuthola njani abantu? Bangithola nje kuFacebook uMvelwenhle, mina kuphela uMvelwenhle. Bese nje kuba uhlake lemshado yami. Akekho omunye uMvelwenhle ngaphandle kwami. Mvelwenhle Magumede Dlamini ngiyobe nje sengivela. Asibonge kakhulu mali. So much for coming. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Bafowethu sibonene neSoweto ngomhla ka-31 October. Yes, 31 October. Dlamini Multipurpose Hall eSoweto. Ngo-10 ekuseni. 31 October 2026. Ngo-10 ekuseni. Dlamini Multipurpose. 0788 417 844. uNkulunkulu makanibusise.